umuntu akakwazi ukuphila ngaphandle kukaKristu Amen. ngoba uKristu ungilizwi, ulizwi ungukuphila kwabantu. Asikunaki ukuthi ukukhuluma kaNkuluNkulu ukudala kwakhe. Uma nje uNkulunkulu ekhuluma uyadala. Yes. Ende-ke into edaliwe ayina choice, kufanele ibe njalo. Asikwazi bazalwane ukwamukela uJesu nesivumelene esidala siphile naso khona la. Sekhona umuntu xosha. Xosha. Sinibingelele sinamukele emakhaya onibingelelayo ubheka inkosi wakwaMbatha njengasemhleni. Siyanamukela hlalani nathi nzinze ninethezeke. Angihambi ngedwa ngihamba nomfundisi la ubaba uMhlanga. Ngiyakubingelela mfundisi egameni likaJesu, ngiyakwamukela kolwa namhlanje uhlelo. Sithemba ukuthi kuyaphileka egameni likaJesu. Siyabingelela kakhulu Shando, siyabingelela kakhulu kubabukela ekhaya kwelihle igama lenkosi yethu Jesu. Siyambonga uNkulunkulu usipha ithuba futhi ukuthi siphinde sihlangane kule episode egameni likaJesu. Amen. Bafowethu niyazi ukuthi ningabakwethu nina. Ngiyacela ukuthi ke uma ngabe ukuthi awuka subscribe qala manje subscribe ngoba kukhona izinto esiziphethe esingizele namhlanje ilokhu kokuthi sizobuka la ukuthi imvamisa isikhathi esiningi uma sibuka incwadi ze Old Testament kujwayelekile ukuthi uma sizifunda kube nendlela ethile esizifunda ngayo. Kukhona indlela esiza nayo ekufundeni incwadi ze Old Testament. Leyo ndlela le esiza nayo sizozama ukuthi kuzona siveze uKristu njengalokho kuvela ukuthi uKristu ungowayekhona nangaphambilini. Omunye nje osivezele lokho uJohane uma eqala ebhala uveze into ukuthi ekuqaleni ulizwi wayekhona ekuNkulunkulu enoNkulunkulu enguye uNkulunkulu. So ngaleyo ndlela leyo ngizocela umfundisi wami engihamba naye ukuthi asivezele ulizwi kuNkulunkulu ulizwi enoNkulunkulu ulizwi ekhona. Kuvele nokuthi konke kwavela ngaye, akukho lutho okuvelileyo okungavelanga ngoJesu. So ngaleyo ndlela leyo ngizothatha ithuba mfundisi simbheke ulizwi ekhona ekuqaleni, simbheke konke kuvela ngaye, siphinde mhlawumbe simbuke size sizofinyelela la khona ethi ke manje uJohane waba inyama. Kodwa siqale sifuna ukumbona uma ethi nje ekuqaleni wayekhona, then asibuyele ekuqaleni simbheke sikwazi ukumbona ulizwi. Asibonge Shando, asibonge kakhulu ithuba. Ekhaya mhlawumbe ngiyafisa ukuthi sivele siqonde ezweni. Amen. Sizobuka indaba ebaluleke kakhulu, sibuka uKristu ku-Old Testament. Yep. Ngoba iqiniso ukuthi uKristu akaveli sekavela nje ku-New Testament. Yes. Kodwa kusukela ekuqaleni bevele khona. Yes. Lokho ke kufakazelwa iscripture. So bengithanda ukuthi sivele siye ezweni sizwe ukuthi izwi lithini ngoba izwi elizosidirector ukuthi kahle kahle lento esikhuluma ngayo ngoba nathi sifakazela izwi. So izwi kufuneka ileli lizosidirect ukuthi kahle kahle lento esikhuluma ngayo ikuphi. The book of John. Yes. Chapter 1. Ivangeli ngikaJohane chapter 1. Mhlawumbe ungayibheka lapho Shando nje amavesi cishe awu4. The first verses, verse 1 up until 4. Ithi unumber 1 ekuqaleni wayekhona ulizwi waye kuNkulunkulu, ulizwi waye nguNkulunkulu. Okay. Okokuqala nje into evela la ukuthi ekuqaleni wayekhona ulizwi. Yes. Now usekufanele kubheke ukuthi ubani ulizwi. uJohn ke uma esaddressa ngendaba kaLizwi uthi ulizwi waye nguNkulunkulu. Yes. Uthi waye kuNkulunkulu. Now sekufanele sibuke ukuthi ulizwi lo njengoba kuthiwa waye kuNkulunkulu, ulizwi waye nguNkulunkulu. Ulizwi unguNkulunkulu. Yes. But sekufanele si-understand ukuthi uma kukhulunywa ngolizwi kukhulunywa ngoNkulunkulu. Yes. All right. Now sekufanele siqale sibheke ukuthi ke uphi ulizwi onguNkulunkulu ekuqaleni. Yes. Now lento izovela isithrow back to
the book of Genesis. Yes. Asiye kuGenesis chapter 1. Now we understand ukuthi ulizwi unguNkulunkulu. Yes. Cela sifunde uverse 1. Genesis chapter 1 verse 1. Ekuqaleni uNkulunkulu. Yes. Now uyabona ke ulizwi okuthiwa wayekhona ekuqaleni owayenguNkulunkulu. Amen. Now uGenesis uthi ke ekuqaleni uNkulunkulu. Yes. Now sekuvela kahle ukuthi ke lo lizwi lo kahle wayekhona ekuqaleni before the foundation of the earth. Yes. Or the universe iba khona. uNkulunkulu wayekhona. Asibuyele ngalo kuJohn, bengifuna nje ukutrace lokho. Asibuyele ngalo kuJohn. Kunento ekufuneka siyithathe lapha kuJohn. Yes. Ungaqhubeka nje ufunde kuJohn uverse number 2. Yena lowo wayekhona ekuqaleni kuNkulunkulu. Konke kwavela ngaye, ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho. Okay. Kukho konke okuvelileyo. Now angithi Shandu sifuna ukuveza uKristu in the Old Testament. Yes. Now ulizwi ano into kaNkulunkulu angithi we believe ukuthi uNkulunkulu munye. Yes. Futhi emunye nje unama roles amathathu emunye. He is the Father, he is the Son, he is the Holy Spirit. Amen. So now ulizwi lo esimvezayo uvela he is the Son. Yes. So ngifuna ukuthi simdrawe kahle ukuthi uvela kanjani as the Son. Amen. Because we understand ukuthi ulizwi la lithi izwi lenkosi wayekhona ekuqaleni enguNkulunkulu, ekuNkulunkulu. Bese iBhayibheli ke lithi konke kwavela ngaye. Kusho ukuthi nokudaliweyo konke kwadalwa nguye. Amen. Now ngifisa siqhubeke nje ku verse number 3 siveze nako okubili nje. Verse number 3. Konke kwavela ngaye, ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho. Okay. Kukho konke okuvelileyo. Now uverse 3 usithatha direct Eshando usibuyisela futhi kuGenesis. Yes, chapter 1. Kahle makuthiwa konke kwavela ngaye. Kuvela kanjani konke? Amen. Now kwadalwa kanjani konke? Now uma ufunda uGenesis ke uzothola ukuthi izwi lenkosi lithi ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Amen. But ukuthi wakudala kanjani sizwa ku verse number 3. Yes. Awufunde lapho verse number 3. KuGenesis. Yes. uNkulunkulu wathi makube khona ukukhanya. Okay, now uNkulunkulu athi makube khona ukukhanya. He used the word. Yes. Yes. Okay, isandla sikaNkulunkulu kahle yizwi. Amen. Uma nje kuthiwa I think incwadi kaIsaiah u59 chapter 59 uthi isandla sikaJehova asifinyeziwe. Uyabona ukuthi uma omunye engayifunda ejahile engabuka isandla somuntu. Yes. Leso naso nami enginaso. Kodwa isandla sikaNkulunkulu kahle yizwi. Makuthiwa uNkulunkulu uyenza noma uyadala akenzi ngesandla so lesesisaziyo kodwa isandla sakhe siyizwi. Wenza ngezwi. So uma edala wadala ngezwi. He spoke the word. But ke kufanele sichaze lento kalizwi ukuthi leli gama elithi lizwi lichaza ukuthini. Amen. Leli gama eliveza uJohn elithi lizwi ngesiGreek lichaza ukuthi lithi logos. Yes. Leli gama elithi logos ke lichaza more than the word. Okusho ukuthi leli gama elithi logos incazelo yakhona it's more than the spoken word. Kodwa iveza iexpression edivine kaNkulunkulu. Amen. Okusho ukuthi igama elithi logos akusinje igama lomuntu, akusinje igama ukuthi igama noma a spoken word but i divine expression kaNkulunkulu. Amen. So igama elithi lizwi linguNkulunkulu. That's why uJohn uthi ulizwi wayenguNkulunkulu. Okusho ukuthi akusilo nje igama mhlambe singalipha umuntu ukuthi wena ngilizwi nje. Kodwa isiqu lesi. Yes. SikaNkulunkulu. That's why uNkulunkulu edala kuGenesis lithi uNkulunkulu wathi okusho ukuthi wakhuluma ngezwi. He used his word to create the universe. Kusho ukuthi mhole kuzwe uthi lapha kuIsaiah 59 izwi lithi isandla sikaNkulunkulu
asifinyeziwe. Yebo. We can appropriate leso statement leso ngokuthi mhlawumbe sikumemezele ukuthi izwi likaNkuluNkulu alifinyeziwe. Iqiniso lelo Shanti ukuthi izwi lakhe alifinyeziwe okusho ukuthi Kwabafowethu emakhaya ayikho into ningalifinyezi engeke yenzeka ngezwi lakhe. Amen. Njengoba wathi ngezwi lakhe kube khona kwaba khona. Nasempilweni yomuntu ekhaya uNkulunkulu ethi makube khona okuthile kufanele kube khona because uNkulunkulu akaze akhuluma izwi lakhe kwahlala kwathuleka nala lithi uNkulunkulu wathi makube khona ukukhanya then bese lithi kwaba khona ukukhanya ukufakazela ukuthi nje uma uNkulunkulu eke wenza ngezwi lakhe because uma wenza ngezwi uma uNkulunkulu eke wakhuluma akuhlali kungenzeki lokho akukhulumile. Exactly. Ngicela senze lento ekuthiwa yi-cross reference. Yes. From kuGenesis na kuJohn. Uverse number 3 lo umfundayo. Yes. Uthi uNkulunkulu wathi makube khona ukukhanya. Yes. Kwaba khona ukukhanya. And uma sikhuluma ngaloku kukhanya lokhu kuba ngathi sikhuluma ngelight. And lokhu kukhanya kukhulunywa ngelight. But asiza uJohn ukuthi lokhu kukhanya ikuphi okukhulunywa ngakho. Uverse number 4 nakhona. Yes. Ukuphila kwakukuye, ukuphila kwakungukukhanya kwabantu. Okay. Amen. Ake sibheke in translation la, translation engiyithanda kakhulu. Amen. Angazi nawo mawonayo enye sibheke. Singibone kumele ngilandise lula. Yes. Le NIV ithi in him was life and that life was the light of all mankind. Enye futhi translation ithi it is the word who caused everything to live. Because of this, he has brought light to all people. Niyeza ukuthi ngale Shandu kuGenesis ulizwi wathi makube khona ukukhanya kwaba khona. uJohn maka addressa kahle indaba yokukhanya uthi ukuphila kwakukuye ulizwi. Yes. Ethi ke ukuphila kwakungukukhanya kwabantu. Amen. Okay, asenze cross reference futhi. Ukuphila kwakukubani kwakukulizwi. But lokho kuphila kwakungukukhanya kwabantu. Ngithanda ke nge-NIV ithi in him was life and that life was the light of all mankind. Okusho ukuthi ngale kuGenesis uma uNkulunkulu ethi makube khona ukukhanya akakhulumi ngelight ukhuluma ngokuphila. And lokhu kuphila kwakukulizwi. Amen. So uma ukuphila athi ukukhanya ngoba ukukhanya kungukuphila kwabantu. In kuGenesis makathi akube khona ukukhanya. Kusho ukuthi ngamanye amazwi uthi akube khona ukuphila kwaba khona. Kwaba khona ukuphila. Remember yonke lento yenzeka before umuntu abe created. kuJohn lithi kwakukuphila kwabantu. Kwabantu. Which means then we can go back and take this verse silimemezele njengalokhu ukuthi uNkulunkulu wasenza before the foundation. Exactly. Ngoba lento ukuthi umuntu ngifuna ukuya lapho but ngifuna ukuyilanda khona before sifika ku chapter 1 verse 26 la uNkulunkulu ethi masenze abantu ngomfanekiso wethu. Already uNkulunkulu wayesenayo umuntu emqondweni wakhe. Because ukuphila kwabantu kwaba khona la. Kwakukulizwi. Yes. That's why uJohn uyiveza kahle ngoba iqiniso ufuna simemezele emakhaleni ukuthi umuntu akakwazi ukuphila ngaphandle kukaKristu. Amen. Ngoba uKristu ungilizwi. Ulizwi ungukuphila kwabantu. Ukuphila kwabantu kungukukhanya okukulizwi. So ukuze umuntu abe ngophilayo kufanele kube khona ulizwi.
ulizwi oletha ukuphila kubantu bonke. Yes. That's why uJesu ngelinye ilanga ukayivezele athi ngiukhanya. Athi ngiyindlela. Yes. Athi ngikuphila. And akathi ngikuphila kwakhe, uthi ngikuphila kwabantu. Amen. Ngikukhanya kwabantu, ngiyindlela yabantu. Yabo okusho ukuthi isinikeza isiqiniseko sokuthi before evela uKristu on the New Testament ukhona ku-Old Testament simbona la engiphila kwabantu. Yes. That's why incwadi kaGenesis idila kakhulu nge-spiritual nature somuntu. Yes. Before izodila nge-physical nature yomuntu. Ngoba uzozwa ku chapter 2 la uNkulunkulu esebumba khona umuntu lithi izwi lenkosi uNkulunkulu waphefumula umoya wakhe makhaleni umuntu libe selibhayibheli lithi ke umuntu waba umphefumulo ophilayo ngoba ukuphila komuntu kwakukuye. Yes. Yes. Ngayibeka kanjalo Shanda. Bafowethu, we are uncovering the message of Christ from the Old Testament stories, because most of the time uma simfunda uGenesis ikhona iperspective niyayazi eninokufunda ngayo noma esinokufunda ngayo. Imvamisa asivamisile ukuthi simbone uKristu uma sifunda iOld Testament, but then today we are trying ukuthi ke okay thina nani babukeli noma bazalwane emakhaya ake kuthi ukusuka manje kuyaphambili uma sizofunda uGenesis sikwazi ukumbona uKristu, uma sizofunda uExodus sikwazi ukumbona uKristu, uma sizofunda nanoma ikuphi eBhayibhelini. We are the new move of the Holy Spirit. Please help us grow by subscribing on our YouTube channel. Let's go back to the video. But sazi ukuthi uKristu ukhona kusukela ekuqaleni kuze kuyofika ekugcineni. Mhlawumbe asizame ukuphinde siqhubeke mfundisi nohlelo lethu sicabanga ukuthi kuyacaca siyambona ulizwi ekhona ekuqaleni njengalokhu uJohane ebekade elobile ukuthi ekuqaleni ulizwi wayekhona. Mhlawumbe ikhona into enye akayishoyo uJohane la uma eqhubeka ku-15 uveza ukuthi kuvela ukuthi ku-14 ulizwi waba inyama wakha phakathi kwethu sabona inkazimulo yakhe, inkazimulo njengayozelwe yedwa kuyise egcwele umusa neqiniso. Ngifuna ukuya ku-15 uJohane wafakaza ngaye ulizwi wamemeza wathi nguyena lo ebengisho ngaye ukuthi lowo ozayo emva kwami uvelile ngaphambi kwami. Yes. Ngokuba wayekhona kuqala kunami. Uma uJohane esho njalo uma ethi nje uvelile ngaphambi kwami, uma sibuyele emuva la siyakwazi manje ukumbona njengoba ukade uchaza mfundisi. Mhlawumbe futhi akukhona nokunye ongakuchaza siqhubeka nayo kungesikhona ukuthi manje sengiyakupha ke njengoba bengithe kusekuqaleni noma ikuphi la khona okuzovela khona ukuthi uKristu uvelile ngaphambili kukaJohane. Asibonge Shanda. Yebo. Mhlambe siqale ku verse number 14. Mhlambe asivezele umbukele ekhaya. Yes. Othande kakhulu ukuthi njengoba siqala iintro yethu ukuthi ulizwi wayekhona ekuqaleni. Yes. Omunye uzozibuza ulizwi noKristu kuhlangana phi lokho. Yes. Now uJohn osinika iclarity kahle makathi ulizwi ku verse 14 waba inyama. Yes. Okusho ukuthi ulizwi enguNkulunkulu wehla ezulwini. Yes. Wahlala esibelethweni somuntu wembatha inyama wazalwa waba ngumuntu ebantwini. Yilo uJesu ke loyo. Yes. That's why uJohn ethi ulizwi waba inyama. Okusho ukuthi uNkulunkulu wembatha inyama. Okusho ukuthi wathi enguNkulunkulu. Uzokhumbula ukuthi kwenzakalani ku Luke chapter number 2 ukuthi kwafika uGabriel entombini enguMaria. Wafika wathi owesifazane ubusisiwe. Ufumene umusa. Uzawukhulelwa uzale umntana omqamba igama ukuthi uJesu. Kungesikhathi kwenzeka yonke leyo nto leyo ukuthi kwasuka uNkulunkulu ongulizwi wehlela esibelethweni sikaMaria. uMaria wakhulelwa uNkulunkulu ukuze evele uNkulunkulu embethe inyama. Ulizwi kwafuneka evele embethe inyama ezoba umuntu ebantwini.
yenzeka kanjalo ke into ukuthi ulizwi waba inyama. Yes. Ngoba kungenzeka iphutha lokuthi kungathi sikhuluma ngezinto ezihlukile masithi ulizwi wayenguNkulunkulu ekuNkulunkulu bese futhi kuba ngathi sikhuluma ngenye into masithi ulizwi waba inyama kanti into eyodwa yena lo lizwi waba inyama yena lo oyenguNkulunkulu onguNkulunkulu yena lo wadala konke Yes. waba inyama waba nguJesu. Kukhona elinye izwi elithi kulokhu kuba inyama kwakhe. That sense we need ukuthi mhlambe siyibambe nababukele emakhaya ukuthi lithi iBhayibheli okwathi esikhundleni sentokoza emiselwe akazalinaki ihlazo kodwa wehla ukuze azothabatha isiphambano. Yes. Mhlambe nayo leyo ingasiza emakhaya ukwazi ukwakha uthando enhlizweni yomzalwane ukuthi akwazi ukubona ukuthi what have you done God ukuthi wehle uzoba inyama wakhe phakathi kwabantu kubonakale inkazimulo yakho ihamba nomusa neqiniso. Yes. Lena nje yokuthi omunye wayengahlala nje endaweni yobuNkulunkulu kodwa lo enguNkulunkulu enjalo ngenxa yomuntu wehla wathabatha isimo sokuba umuntu kunento ethi esiphambanweni kwakuyindawo yehlazo nje kwakwaze ukuthi okay selibanjiwe ihlazo lakho ingakho sewuya esiphambanweni so weza ukuzoyithabatha le nto le iBhayibheli kuleyo ngcenyana leyo ngikhotha kuyona lithi ke kufanele ukuthi masigijime simbhekile le owakwenzayo lo. So ohambeni lwethu bandlala kwethu siyambheka ke uKristu njengoba simiselwe ukuthi ukugijima kwethu sigijime simbhekile and eliveza ukuthi iBhayibheli ke he is the author and the finisher of our faith. Yes. Mhlawumbe angazi singangena nakhona la kancane kukhona la isisoya khona ngifuna la ithi the author and the finisher of our faith. How come he is the author and the finisher? Bengithi le ngiyayibalekela ngoba izosigxilisa khona kakhulu but ke asiye kuyo mhlawumbe sithi sizothi nje kancane. You know angiqale kulento le yokuthi there is a reason why ulizwi waba inyama. Okay. The main reason umuntu ngoba umuntu waba senyameni. Yes. And lokho kuzozenza ukuthi asibuyele back ku creation. Yes. Ukuthi uNkulunkulu wayechaza ukuthini noma wayekwenzelana ukuthi athi asenze abantu ngomfanekiso wethu. Bese futhi ethatha umuntu emfaka emzimbeni. Yes. Ngoba umuntu akayena umzimba noma uNkulunkulu. No ithi shandu lento umuntu ungumoya. Yes. Makuthiwa umuntu ufuze uNkulunkulu umfuza ngani hayi ngomzimba hayi ngegender hayi ngesiqu kodwa umfuza ngomoya ngoba uNkulunkulu I think is John 4:24 uma ekhuluma nosifazane waseSamaria uthi uthi uJesu mayekhuluma lapha nosifazane abakhuleka kuyo uNkulunkulu bakhuleka ngomoya nangeqiniso ngoba uNkulunkulu ungumoya. Okusho ukuthi umuntu yini into efana uNkulunkulu nakumuntu umoya. Now ngifuna ukuya kulento ukuthi what is the main reason why ulizwi enguNkulunkulu waba inyama? Yes. It's because umuntu wafakwa enyameni. So naye uNkulunkulu kufanele ezongena enyameni umuntu akuyo. Ngoba isono sangena kumuntu esenyameni. So kufanele uJesu engulizwi uNkulunkulu engulizwi abe inyama azodila nesono esangena kumuntu esenyameni ukuze kubethelwe inyama yona le okwangena ngayo isono kumuntu. So kufanele uNkulunkulu athabathe sonke isimo somuntu. Nobuntu bonke nobunyama bonke bomuntu abe yibo ukuze akwazi ukudila kahle nesono ngoba uNkulunkulu enguNkulunkulu nje kwakumele relate
nomuntu ukuthi ngizodila nesono ngalelu hlobo kufanele ngimelane nesono ngalolu hlobo oluhlule ngakhona umuntu. But ke futhi kuleyo inkulumo Shando funeka sibuyele si understand ukuthi yonke into siyaya kule nkulumo oyibuzile mfowethu, yonke into eyenzeka yesono nangomuntu uNkulunkulu wayekwazi konke lokho. Wayekwazi. Angithi inhloso yethu sifuna ukuveza uKristu in the Old Testament. You know ke uma ensimini yase-Eden uNkulunkulu ebabeka uAdam noEva bathi abagcina insimu baphile. IBhayibheli lithi phakathi nensimu kwakukhona imithi emibili, umuthi wokuphila nomuthi wokwazi okuhle nokubi. uNkulunkulu wayewazi kahle mayedala umuntu ukuthi vele la kuzoba nenkinga. Ngoba asizwa izwi lenkosi lithi sizwe ukuthi noma la sis-addressa khona ukuthi isono savelaphi. Isono sazivele sikhona before umuntu eba khona. Amen. Yabo. Isono sazivele sikhona. I think lento izosiphushela ku topic yokuthi uNkulunkulu wathulelani bona. Because sekufanele siye kuleyo nto ukuthi uNkulunkulu wayekuphi bona. But ngoba uNkulunkulu he knew before ebadala ukuthi kuzokwenzakalani. Wabadedela ngamabomu ngoba evele eneplan eliphelele. That's why inkulumo yakhe ithi ungumqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu. Ngoba he knew from the beginning ukuthi kahle kahle isitha esizo attack la isono, esizo attack umuntu, but I already have a plan ezoqeda lonke iplan elincane uSathane ayelizama. Ngoba the plan of sin kwakuyicebo lesitha. But uNkulunkulu wayenecebo elingaphezulu kwalokho ukuthi uzodila kanjani nesono. That's why mabeqeda ukudla nje emthini Shando uthi uNkulunkulu ngibeka ubutha phakathi kwakho wesifazane nenyoka, abese athi ke inzalo yowesifazane iyochoboza ikhanda lenyoka. And makukhulunywa ke ngenzalo wesifazane kusakhulunywa ngayo uJesu. Amen. Yabo nje izwi lemalithi inzalo yowesifazane iyochoboza ikhanda lenyoka. I think chapter 2 from verse 15 malithi inzalo yowesifazane. Iqiniso lithi owesifazane akanayo inzalo. Kodwa la this was a prophecy eyayikhulunywa nguNkulunkulu ukuthi uKristu noma ke uJesu as the son uzoza ezalo owesifazane. And lo wesifazane nguye oyochoboza ikhanda lenyoka. So that's why we sithi babukele emakhaya uKristu lo he is the author and the finisher of our faith ngoba icebo lakhe walazi kusukela ekuqaleni kuze kube sekugcineni ngoba umuntu wayesecebeni nje likaNkulunkulu kusukela ekuqaleni kuze kube sekugcineni. Amen. Mhlawumbe mfundisi kuyezwakala. Siphenya sambule uKristu ezincwadini the Old Testament. Simemezela ukuthi ukhona kusukela ekuqaleni kuze kube sekugcineni. Mhlawumbe mfundisi asize kule ukuze sisizwe umbukele ekhaya. Uma sikhuluma ngeOld Testament asikhuluma ngoGenesis kuphela. Sizoqonda enye engifisa ukuthi nakuyona sikwazi ukuveza ukuthi waye khona ngaphambili kukaJohane ukuba uJohane azavele nje azofakaza ngaye waye khona. Ubukhona bakhe apheleli ke la kuGenesis la esikhulume khona. Mhlawumbe kukhona indaba kaSara noHagari. Lithi izwi bayimfanekiso yezivumelwano ezimbili. Mhlawumbe sithathu sibeke lapho ngoba sithola uHagari eba isisebenzi emzini kaAbraham. And then isisebenzi emzini kaAbraham umfazi kaAbraham engazali uSarai. Uma engazali eyinyumba kufika la khona sebebadala asethu Sarai kuAbraham ngena kuyisiqilakazi noma kuyisisebenzi ukuze mhlawumbe nawe uthole ukuenjoya ukuba nomntwana.
kodwa iBhayibheli bese lifika la khona uNkulunkulu eba nesivumelwano noAbraham esivumelwaneni sakhe bese mhlambe yaguqulwa igama la zamemezela khona ukuthi inzalo yakhe iyobusiswa uyoba uyise wezizwe zonke konke lokho ngifisa nje kule yandatshana noma ngingasayichazanga yonke kodwa nje mfundisi sisize ukukwazi ukuphika the message of Christ from this story angazi ukuthi uzoyicaphuna ngapi but I do wish ukuthi ke thatha ithuba mfundisi usivezele uKristu kule ndaba kaAbraham noAbrahama noSara noSarai noHagar asibonge njalo asibonge ithuba mhlawumbe before sifika ku chapter 16 yes kaGenesis ngoba uye osikhulumisa ngendaba kaIshmayela noIsaka yes noHagari noSara noAbraham yes indaba kaAbraham iqala ku chapter number 12 in fact ku chapter number 11 yes but ke kukhona into engifisa ukuthi emakhaya babukeli nabo bayazi nathi futhi njengebandla si-understand njengoba siveza uKristu in the Old Testament everywhere la izwi lenkosi lalithi khona uJehova wathi yes ukukhuluma kaNkulunkulu lokho kufana nokudala kwakhe yes uKristu loyo yes ulizwi loyo into eyodwa leyo so ila kuvela khona ukuthi njalo uNkulunkulu mayekhuluma remember ukuthi ulizwi waba inyama uJesu kodwa ulizwi wayenguNkulunkulu yes eqaleni wayekhona yes so uma uNkulunkulu ekhuluma njengoba sizozwa uNkulunkulu ebizwa Abraham sho ukuthi ngamanye amazwi mhlawumbe masingayisimplifya ubizwa uJesu amen yabo so funeka we need to understand ukuze understand kahle noma sifunda the Old Testament we need to understand ukuthi njalo masifunda la ukuthi khona uNkulunkulu wathi mhlambe emqondweni wakho awuyibe ukuthi uJesu wathi yes yes so mawufunda the Old Testament uyifunde ngomqondo oviziwe ngoba iOld Testament iNew Testament efihliwe yes that's why kuOld Testament awuzulithola igama lika Jesu nje kodwa uzothola isenzo sakhe yes so asiye la ku chapter number 12 sikhulume ngale oya kuyo just for intro yes sifunde nje uverse 1 no verse 2 kwakhona chapter 12 ku Genesis yes uJehova wathi kuAbrahama aphuma ezweni lakini nasezihlotsheni zakho nasendlini kayihlo uye ezweni engiyaku kukhombisa lona yes ngiyakukwenza isizwe esikhulu ngikubusise ngenza igama lakho libe likhulu wena ube isibusiso okay now la uNkulunkulu uJehova ukhuluma noAbraham yes uAbraham la we are the new move of the Holy Spirit please help us grow by subscribing on our YouTube channel let's go back to the video usefike la ekhona indaba mawufuna ukuyithola kahle ekhaya uqale ku chapter number 11 verse 1 yes la ngoba ukubizwa kaAbraham kwaqala kwabizwa uyise yes wabiza wahamba uhambo lokhe waze waphelela endleleni uyise now uNkulunkulu ke usebiza uAbraham now into engiyithanda la uAbraham uthi phuma ezweni lakini yes asikunaka ukuthi ukukhuluma kaNkulunkulu ukudala kwakhe uma nje uNkulunkulu ekhuluma uyadala yes and ke into edaliwe ayina choice kufanele ibe njalo is either iyathanda or ayithandi kufanele ibe njalo ngoba ukukhuluma kaNkulunkulu akaze kwangaletha ama results yes so la uJehova uthi Abraham aphuma ezweni lakini and remember the word of God ayikho into engaphezulu kwalo amen so ngifuna ukuthi sithi sifika endaweni Abraham noSara noHagari sifunda ngalezi ivumelwano ezimbili sibe understand ukuthi leyo ndaba isukaphi and simbona uKristu naye evela remember ke la sifunda khona kuOld Testament kusasebenza kuOld Covenant yes ngoba lento ethi Old Testament is an old covenant lento ethi New Testament is a new covenant yes kahle
kusadilwa nesivumelwano esidala. Amen. But esivumelwano esidala kufanele uKristu evele ukuthi nesivumelwano esidala kahle kahle wayekhona lapho uKristu. Kodwa isivumelwano esidala sasiyindlela esibhekisa esivumelwano esisha ngoba kwakungeke sikwazi ukufika esivumelwano esisha singaqalanga esivumelwano esidala. And isivumelwano esidala kwakumele sidile ngomthetho. The law. That's why umthetho wonke wanikwa uMoses. But mawutrace back into kaMoses ize ikuthathe ikubuyisele kuAbraham because angeke isizwe saka-Israel sebe khona angekho uJakobe. Yes. Ngoba sonke isizwe saka-Israel sivela kuJakobe. In fact amadodana kaJakobe. NoJakobe ngeke akwazi ukuvela angekho Isaka. NoIsaka ngeke akwazi ukuvela engekho Abraham. Yes. So no Abraham akakwazi ukuthola uIsaka angekho Sara. No Abraham akakwazi ukuba nomntwana engashongo uNkulunkulu. That's why ke enkulumweni yethu ngiqala la ku chapter 12 ukuze sifunde lento ukuthi kahle kahle uNkulunkulu he had a plan. Yes. Njengoba nje sesiyibona seyivela njengesizwe sikaIsrael iqala la kuAbraham njengoba kuthiwa uAbraham ungubaba wamakholwa. Ungubaba wesizwe sikaIsrael, ungukhokho in fact. So uNkulunkulu ebabiza ke uyababiza bayaqhubeka bahamba ke bathathu uAbraham, uSarai, uNoloti. Endleleni kwenzeka. Now kufika la khona uNkulunkulu ekhuluma khona ku chapter number 16. Yes. Ekhuluma khona noAbraham. Ilithi izwe lenkosi mhlambe asiyifunde kancane nashando ukuze siyithole ummongo wakhona kahle. Chapter 16. Chapter 16. Verse 1. uSarai umka Abrama wayengamzaleli mntwana kepha wayenencekukazi yaseGibhithe igama layo linguHagari. Okay, chapter number 12 ngifuna ukuthi sihambe kahle nayo lento ukuthi si understand nombukele ekhaya eyazi kahle. Uthi uNkulunkulu lama ethi aphuma ezweni. Verse number 2 uthi ku chapter 12 ngiyawukwenza isizwe esikhulu ngikubusise. Amen. Ukhuluma noAbraham uthi ngizokwenza isizwe esikhulu ngikubusise. But umbuzo uthi ngizokwenza kanjani isizwe esikhulu? Uzoba kanjani isizwe esikhulu unganamntwana? Now that's why verse chapter 16 eveza ukuthi uAbraham uSarai umkaAbraham wayengamzaleli umntwana. Okusho ukuthi ngamanye amagama akakwazi uAbraham ukuba nezizwe uma umkakhe engamzaleli abantwana. Yes. Now asiqhubeke Shandu. uSarai wathi kuAbrama, bheka ke uJehova ungivalile ekuzaleni. Mawungene kuyo incekukazi yami mhlawumbe ngiza kwakhelwa ngayo. Okay, uAbrama walalelwa izwi likaSarai. All right. Yes. Now remember this le principle Shandi, principle lengizoyisho ukuthi every time la uNkulunkulu ethi khona lento lezoba njalo. Akufuneke imizamo yamuntu lapho ukuthi noma ngabe kukhona ama obstacles akhona awana nkinga ingqinamba lezo kodwa lokho akushilo uNkulunkulu kuzoba njalo ngoba yenye challenge ke emakhaya esinayo njengoba sikholwa ukuthi uNkulunkulu ekhuluma izinto kuba khona ingqinamba eziba khona in between ukukhuluma kaNkulunkulu besiqala imizamo yethu bese ke lapho kungena imizamo yethu then bese senza kuba ngathi izwi likaNkulunkulu alikho enough ukuletha ama result alento uNkulunkulu ayishilo. That's what happened entweni kaAbraham noSara ngoba uSarai wayezwa izwi likaNkulunkulu malithi athi uNkulunkulu kuAbraham wena uzoba ubaba wezizwe uzoba nezizwe eziningi and uNkulunkulu wayesele ehambeni lwabo wayesele eqhubekile yisho leyo nto leyo. But the problem umka Abraham uthi kuzokwenzeka kanjani konke lokho because uNkulunkulu usivalile isizalo sami sho ukuthi no uNkulunkulu akesenze another plan ukuze lento ibe khona. That's how yangena kanjalo indaba kaHagari. But asiqhubeke ku16 4 uSarai umka Abrama wathatha uHagari waseGibhithe incekukazi yakhe wamnika uAbrama indoda yakhe abe ngumkakhe. uAbrama esehlalile iminyaka 10 ezweni laseKhanani
wangena kuHagari wakhulelwa esebonile ukuthi ukhulelwe inkosikazi yakhe yedeleleka emehlweni akhe. Yes. uSarai wathi kuAbrama okubi okwenziwe kimi akube phezulu kwakho mina nganikela incekazi yami esifubeni sakho kepha nxa isibonile ukuthi ikhulelwe ngase ngideleleke emehlweni ayo uJehova makahlulele icala phakathi kwami nawe. Okay shela asiyibambe lapho ukuze mhlambe sisonge isikhathi. Mhlambe into ezozivesela kahle asiye kuGalatians 4. Yes. From verse 21. Sisithole kahle vele siyifinqa lapho. Sesiyitholile ukuthi ivelaphi. Now kwenzeka ukuthi uAbrama ethole uHagari and futhi emazi bathola uIshmael. Yes. But ukuthola uIshmael kwakungalona icebo likaNkuluNkulu. uIshmael waba umntwana nje Abraham noHagari but kwakungelona icebo uNkulunkulu ayekhuluma ngalo. But uNkulunkulu kwenzeka ukuthi sekwenzekile konke lokho uNkulunkulu waveza kuSarai ukuthi hayi akaxoshwe umntwana nonina bahambe. Amen. uNkulunkulu wabuya futhi wakhuluma noAbraham wathi hayi next year umkakho uzokhulelwa and uzothola indodana uyiqamba igama ukuthi uIsaka. Yes. Kwenzeka ngempela lokho but sengifuna ukuthi sifunde incwadi kaGalatians la uPaul addressa khona to the topic oyibuzile. Cela sibheke verse 21 then sofunda nje 3 verses. Ngitshele nina enithanda kuba phansi komthetho aniuzwa yini umthetho na ngokuba kulotshiwe ukuthi uAbrahama wayenamadodana amabili enye kuso isiqilakazi nenye kokhululekileyo kodwa eyesiqilakazi izelwe ngokwenyama kepha eyokhululekileyo izelwe ngesithembiso. Nayoke. Amen. I think the core message lapho ke into ezosiza ukusilekelela. Amen. uIshmael uzelwe ngokwenyama kodwa uIsaka uzelwe ngokwesithembiso. Amen. Now isithembiso siza ngokusho kukaNkulunkulu. Ethembisa ngoba when God speaks uyasithembisa and lokho akuthembisile uyakufeza ngoba ukuthembisa kaNkulunkulu akathi wena ngifuna wenzeni. uNkulunkulu mekhuluma yingakho eqaleni ngithe izwi likaNkulunkulu mase likhulumile kuba njalo akunankinga ukuthi kunani. Yes. It's just a matter of time. Yes. Amehlo ethu mawungasuka ekuthenini hayi uNkulunkulu uzokwenza nini kodwa masingahlala intweni ukuthi uthe uzokwenza and then he will do it. The problem eyenzeka ukuthi enyameni sibuka isikhathi ukuthi sekunesikhathi eside into eyenzeka kuAbraham noSarai ukuthi hayi uNkulunkulu sekunesikhathi eside athi sizoba nabantwana but akwenzeki. Let's try something and inyama leyo. That's why ke masingabuyela kuOld Covenant umthetho kahle kahle owanikeza uMose kahle kahle wawuzodila nenyama. Uzodila nenyama nje wawuzoreveala the sin ekumuntu. Yes. Yingakho konke okukhulunywa ngumthetho kuphathelene nenyama. Kodwa indaba ayipheleli ngoba kwakufanele abantu bayiqonde into yomthetho oqala ukuze bathole into yesethembiso ngoba lento yesethembiso ayisaveli nje ngoIsaac phela ngoba uIsaac kahle kahle urepresent uKristu. Yes. Ngoba uKristu he is the message esithenjiswe yona from chapter 2 from number 15 ukuthi sizozalelwa umntwana yabo yisethembiso esithenjiswe sona lezo. So nokuzalwa kaIsaka uzaleka ngokuba kwathenjiswa waba yisethembiso. So he represent Christ. He represent Christ. Yes. That's why kuIsaac kuphuma uJakobe owazala amadodana awu12 isizwe sikaIsrayeli. Lo Isaka lo umele uKristu ibandla la lizozalwa khona ngoba isizwe sikaIsrayeli sivela kuIsaka ongumntwana wesethembiso kanti lo Isaka nje urepresent uKristu la ibandla lizozalwa khona huye. Hayish kuvela ukuthi uIsaka urepresenta uKristu mawufuna ukuyikholwa nokuyibamba leyo bona uma uNkulunkulu embonisa indawo ethile uAbraham ukuthi makanyukele entabeni uhamba nezingcekukazi zakhe nezingceku zakhe mabe sebeze nyuka intaba athi salani lapha nini ahamba yena nendodana eyonikela ngayo njengokusho kukaNkulunkulu
the only begotten son esethembisweni kumfazi okhululekileyo Yes. the only begotten son uIsaka. So ngempela ngiyamvumela umholuma ethi uIsaka represent Christ whom uNkulunkulu anikelayo ngaye ezelwe eyindodana yakhe uNkulunkulu iyodwa futhi naye wethenjiswa ukuthi uyeza futhi mhlawumbe sifakazele lapho eshanda ukuthi mawufunda uJohn 3:16 uthi uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa. Now sihlanganisa kanjani into kaKristu noIsaka to that context? Ukhona uIshmayeli ongumntwana kaAbraham but akayena umntwana kaAbraham wesethembiso. uIsaka uyindodana kaAbrahama ezelwe yodwa esethembisweni. And we can call uIshmayeli ngaphansi kwaAbraham. Ukuthi uIshmayeli utholwa uAbraham not Abraham. Yes, because iqiniso leli ukuthi kukhona la ku chapter 16 in fact before ethola in fact masingaya ku-script kube besinesikade besoya straight manje nakho umthola nini Ishmael umthola uAbraham uSarai but uma sekazothola uIsaka kushintshwa igama kasi uAbraham uAbraham sekushintsha igama la kaSarai akusawu uSarai sewuSara. There's a transformation yamagama abo because now sekuzozalwa umntwana owehlukile owesethembiso. And in fact masingaya kuyo lento bazibukele ekhaya ukuthi wayeneminyaka emingakanani uAbraham wayeneminyaka engakanani uSarai. Ayikho into bebangayizama nokuyenza nabo yenzeke. But he was 100 years old. Yes. So nokuzaleka nokukhulelwa kuka Isaac ekhulula unina they did not do anything. Kodwa isethembiso safika safezeka ngoba when God speaks uNkulunkulu eke nje wakhuluma. That's why uJohn ngale ngithandile lento mangifunda ukuthi ukukhanya kwawo ngokuphila kwabantu. Bese ngofunda ku verse number 5 lithi ukukhanya kwakhanye bomnyameni ubumnyama abuzange baba namandla okubhoza ukukhanya. So noma ngabe kukwenzakalani ukukhanya nje noma kuthiwa kumnyama kanjani kuyakhanya nje noma kuthiwa kunefu elimnyama kodwa ukukhanya kuyakhanyisa kukhanye kuze kukhanye ife elimnyama. So nangalesi sikhathi lesi benza imizamo kaIshmayela the promise was there and imile kwasho ukuthi uNkulunkulu into ayishilo nje izofezeka. Ilokho and mayesefikile khona la athi khona xosha xosha umntwana nomama wakhe abahambe kuze isethembiso masifika ukuma kwaso sime sodwa singahlanganisiwe. Iqiniso ukuthi asikwazi ukuhlanganisa in fact asikwazi ukuhlanganisa ama covenant amabili because lento kaIshmayela noIsaac yayizohlukanisa ivumelwano. Ukuthi asikwazi isivumelwano esidala kuba khona nesisha sifike sesekhona esidala. Akakwazi ukuzalwa uIsaac la ekhaya kukhona uIshmayela. Asikwazi bazalwane ukwamkela uJesu nesivumelwano esidala siphile naso khona la. Sekhona umuntu xosha uIshmayela nonina ukuze isethembiso masifika because bazalwane nebandla lonke thina imvelo yabantu nje inako ukuthi umuntu ayezethembe abe nomzamo yakhe. But uma sike safinyelela kuKristu kufanele emqondweni wethu kulahleke kuphele lokuzethemba kwethu nemizamo yethu because imizamo yomuntu plus Kristu it's not working. So kudingeka ukuthi kusebenze othenjiselwe yena kuphela. Ingakho kufanele sikholwe nguye ekwazi ukwenza konke kusukela eqaleni kuye ekugcineni eze yokuphetha. Baba kulesi sincane isikhathi esisele ngizocela ukufaka le la kuJohane ngoka John 9 verse 58 uphweni
is it 9 or 8? 8. Ngokuka John 8, starting from verse 30. Ma uyifunda uthanda ukufunda uzoyiqala lapha, but then Tina, we are going to read 56. 56 years. Yeah. uAbrahama uJesu uphendulana nabaJuda ngoAbraham. Ku56 uthi uJesu uAbrahama uyihlo wathokozela ukubona usuku lwami, walubona wajabula. Sizocela mfundisi ukuthi usivezele uAbrahama elibona usuku luka Kristu, because kukhuluma uJesu. Base bethi kuye abaJuda, awukabe naminyaka engamashumi kanti uAbrahama usuke wambona na. uJesu wathi kubo ngiqinisile ngithi kini engakabikho uAbrahama ngangikhona mina. Yeah. Base bethatha amatshe ukuba bamkhande, kepha uJesu wasithela waphuma ethempelini. Engakabikho uAbrahama ngangikhona mina. Kusho uJesu ethi before Abraham was, I am. Mhlambe asimbone Cela uKristu. asiveze uMatthew 13 Yes. 17 ukuze siphendule le mbuzo ukuthi iluphi lolusuku uAbraham alibona alithokozela. 13:17. Yes, and sifunde no I think it's Hebrews 11 but ngizobheka la. U17 ufundeka kanje. Is it Matthew? Yes. Matthew 13 verse 17. Ngokuba ngiqinisile ngithi kini baningi abaprofeti nabalungileyo ababefisa ukubona enikubonayo, abakubonanga, nokuzwa enikuzwayo abakuzwanga. Yizwani ke nina umfanekiso womhlwanyeli. Okay. Amen. uJesu la eveza ekhuluma nabafundi bakhe. Ekhuluma ngomfanekiso kaJesu but eyilanda from the Old Testament. Yes. Yes. You know ke uAbraham lo okhulunywa ngaye la kuthiwa wathokozela usuku. Yes. Now umbuzo uthi iluphi lo suku? Yes. Now usuku alithokozela uAbraham is the same book besiquote manje uGenesis number 22 la uAbraham ehamba khona nendodana yakhe. Yes. Eyokwenza umhlatshelo. Yes. Yabo maye kwenza umhlatshelo iBhayibheli liveza ngokusobala lithi he was nearly ezobulala indodana enze umhlatshelo. Yes. And lolu suku it meant something to him ngoba kwaba usuku abona ngalo imvana. Ayi. Ngoba instead of yena alose his son, Hayi baba. kwavela iwundlu. Yes. Ngoba kwavela ingelosi yathi Abraham ungambulala umntana. Lithi iBhayibheli kwabonakala iwundlu, inqama ibambelele esihlahleni kuthiwa ithathe wenze ngawo umhlatshelo, but uma singaya kuma senses womuntu bekuzoba njani uAbraham ukuthi yena enendodana yakhe ezelwe yodwa ehambe ayoyenza umhlatshelo. Yes, uAbraham wayemthanda uNkulunkulu and he was obedient kuNkulunkulu. Kodwa the sense yokuluza his son futhi esandleni sakhe, it was going to be too much for him. But ngoba uNkulunkulu he had a plan ukuthi uAbraham egcine embonile uNkulunkulu. That was the day uAbraham ebona uKristu ngalo ukuthi kwathi imvana kube yayingekho, and he understood because the scriptures prophesied ngoKristu ukuthi he is the lamb. Awu Nkosi yami. So uma ebona ilembu le kwafika ukuthi akusi just a lamb, this is just something that is to come, this is Christ. And mfundisi le yanqama uAbraham on behalf of his son wayihlaba. Yes. So uAbraham wayibona imvana, Wayibamba ngesandla. ihlatshwa. Yes. uAbraham uyakwazi Hayi. lokhu esakubonayo thina. Hayi Nkosi yami. Athi uJesu kubafundi bakhe kuthokozeleni Yes. lokho enikubona ngoba bakhona abaprofeti ababekufisa abangakubonanga. So uAbraham uma ekubona lokhu kufanele ukuthi ngempela kube ukuthi kwaba usuku athokoza ngalo ngokuba wayibona imvana. Yes. Le eza endaweni yabantu kuyo lengcenyana ebengiquote kuyona mfundisi, kukhona into ethi before Abraham was,
I am. Yes. Ngimfuna before uAbrahama ebakhona. Okay. uKristu uthi I am, and then nabo baveza into ukuthi wena awuna sikhathi esingakanani ufikile akukapheli neminyaka engamashumi 25 kodwa uthi wena uAbraham wathokozela ukubona usuku lwakho. Ngifuna lencinyane ethi nje before Abraham was I am. Ake ngifunde ngale translation. Yes. Verse number 58 word. Very truly I tell you. Yes. Jesus answered, before Abraham was born, I am. Okay. Lento ke isibuyisela emumva ukuze itrack sekahle uma uNkulunkulu ekhuluma noMoses. Yes. Ethi uNkulunkulu kuMoses hamba uye esizweni saseGibhithe ulanda abantwana bami. uMoses uthi ngiyofika ngithi ungubani? Yes. Uthi uNkulunkulu I am who I am. Nginguye enginguye. Leli gama lithi I am igama eliveza ubuNkulunkulu. Okay. Now uJesu la remember as ekhuluma nabaFarisi because wayekhuluma nabaFarisi la. Njengoba ekhuluma nabaFarisi, abaFarisi babeyiphika into kaJesu ukuthi he is the son of God. Yes. And ebona abaFarisi babambe nabaJuda babambele lento ukuthi akekho umuntu ongaklema ukuthi he is the son of God. uJesu ke useveza lento ukuthi ngoba they believe so much kuAbraham as ubaba wabo as ukhokho wabo in fact ngoba they had so much faith in Abraham bangazi ukuthi Abraham lowo he was used by God to glorify him. Now Moses ekhuluma noNkulunkulu uthi uNkulunkulu I am who I am. Sekuvela leli gama ukuthi igama likaNkulunkulu unguye onguye. So uma la uJesu ekhuluma ngoAbraham uthi nina nikholwa uAbraham. uAbraham before ezalwa mina ngangivele ngikhona. In fact this scripture iyafana ne scripture uJohn asibhale ku chapter 1 ukuthi eqaleni. In fact he is trying to tell these people ukuthi before Abraham ezalwa ngangisevele ngikhona. uAbraham nje uthi ezalwa mina ngikhona. In fact nginguNkulunkulu owadala uAbraham. Ibuyela kuleya ethi hello, hi, and how are you? Hope you are doing good. Thank you for watching the video up until this far. We are the new move of the Holy Spirit. Please watch and don't forget to subscribe. uNkulunkulu wathi makube khona ukukhanya kwaba khona. Then bese athi uJohn ukukhanya kwakungukukhanya kwabantu. Yes. Ku26 uNkulunkulu athi ke masenze. Already ukukhanya kwabantu kukhona. Usho ukuthi before Abraham was ngempela uJesu he is. Because you know what incwadi ye Revelation isambulo I think chapter 1. Yes. Asibheke uchapter 1. Yes. Incwadi isambulo ike iveze uJohn uke aveze enye into laphana ebaluleke kakhulu kuyincwadi isambulo chapter 1 verse number 8. Chapter 1 verse 8. Yes. Mina ngingu Alpha no Omega kusho inkosi uNkulunkulu okhona nowayekhona nozayo umnini mandla onke. You know ke uJohn ngelo Yes. obhala this scripture eyibhala nje this thing is revealed to him. Yes. Uthi la mina ngingu Alpha amazwi lawakhulunywa uNkulunkulu to John. Yes. Uthi he is Alpha and Omega. He is the first and the last. Okusho ukuthi ayikho into ekhona before him. Yonke into ivela after him. Yena ukhona in the beginning, yonke into ivela after yena esekhona. Ngoba wayekhona konke kungakabe bikho. So uma ekhuluma ngalo uJesu le ndaba ekhuluma ukuthi I was before Abraham was I am. Ziningi into sayiquota. You know uJohn ke kunento engithanda uthi okhona no wayekhona nozayo. Okusho ukuthi there's no dispensation
la khona engekho khona sho ukuthi nekhathi ezidlulile ikhathi ezidlule zazi khona ngangivele sengikhona nekhathi ezikhona manje zikhona vele sengikhona amen nekhathi ezizayo zizoba khona already vele sengikhona kuzo futhi so iveza ubukhona bukaNkulunkulu ezikhathini zonke na kuma natures nama creation onke ukuthi zonke lezi zinto nabantu bonke abangavela sibathande ngoba nathi ke sibathanda abantu baze abantu bagcine bangonkulunkulu bethu kanti there was God before that person yes injani we are the new move of the Holy Spirit please on a comment section sitshela ukuthi ubukela le episode ukuphi because we need to know ukuthi wena useMpumalanga wena useSwazini wena useFree State wena useMbombela wena useLimpopo usePolokwane useKZN ukwaNongoma useNgolonda shout out to you eNgolontshe lapho ngiyanibingelela ngithemba ukuthi niyaphila we are the new move of the Holy Spirit this is a series whereby we are uncovering the message of Christ from the Old Testament asihlangane kuyo elandelayo iepisode uNkulunkulu anibusise